Lungethola ngubani bande zeni yami monti wesintandane Inkethi Nkosi yaphamani. Ngiyabonga ihlaleni sasezulwini ukuthi ngiguqe phambi kwabantwana phambi kwesihlalo saNkulunkulu kuNkulunkulu oyingcwele wakithi ekuphakameni. Amen. Lo guqela umshumayeli uNgcobo eintabeni zaseBanango ethempelini kaNdala eBuhleni phansi kamfundisi umthetho. Amen. Batana bahle basezulwini izwi lasezulwini lesikhulume sithi qapho sibaningi kabashumayo. Kodwa ngibonga uthando lasezulwini lokuthanda uBhombela. uBhombela ngimbonanga amaNazaretha kodwa wafika kimi esengasekho, wafika ngothando eseliposa esesenyameni ngesikhathi senkosi inyanga yezulu. Ngangisegoli maNazaretha base laphana etempelini nithe kusemaqhaweni. uNkulunkulu angikhumbulele unkosana uChonco asebenza ngaye ukuthi naNkulunkulu ngambona ke batana basezulwini. Kwakuthi makuhleli lapha emaqhaweni endlini kwasekugcwele, kodwa uShembe wayevela kimi ngedwa ngimbone phekwe imqhele yabantu, phekwe imqhele yamakhosikazi evele njenge lepasi. Ubona ikhanda kuphela beshintshana kuba ubabamkhulu kube inkosi ilanga kube inkosi inyanga yezulu. Ngaleso sikhathi leso uShembe ngibiza ngakhe nginqelwa imoto ngaphela nami ngangenanga ngisho umshwayelensi, kodwa ngangikhuluma njalo ngesabatha nginikela ngithi Shembe cela ungikhandele imoto yami yokuthuthela abantu bakho. Kodwa kwasihlala inyanga eziyisithupha zonke kodwa alikho isabatha nganganikeli ngalo, kodwa ngangikhuluma naye mina ngedwa ngathi ngiuhlanya maNazaretha. Kodwa kwafika isikhathi sokuthi uma ngabe sengila esontweni inkosi inyanga yezulu ishintshe ibhantshi isingena isinikeza inkosi uThingo. Ngase ngiyahukeka, ngahukeka uhambeni maNazaretha. Ngayibuza ukuthi Shembe wayeka bonke laba bantu abangaka wasunguka? Kwabuya impendulo ukuthi wathini Shembe uma ufelwe imoto? Shembe ngiyokuthuthela abantu bakho. Ngagcina ke Shembe sengiba nalo uthando. Ubabamkhulu efika kimi ngizokuqaqanisa maNazaretha. Wafika kimi ngisibonakalisa uBhombela isimo samabhondo wathi njengoba ungavuki ngo12 sengiyadlula. maNazaretha kuyi wabamkhulu ngo12 usuke efika kunoma ubani umuntu oyimNazaretha. Uma ngisho usekhaya kumele uthandaze. Washo lokho. Ngibonge uNkulunkulu waseBuhleni bamazathane noma ngiganiwe ingoba Nkosi kukhona wena Shembe kube awukho ngaba ngiganwanga.
ubaba inkosi uThingo wayethi mayikhuluma nami athi nangu uBhombela engisiza batani basezulwini uma kukhulunywa ngentandane kukhulunywa ngami mangakhuluma indaba yami ngavele sikhale sonke la qala kwami ukubona umNazaretha uthando lokuba nomzali ngilibone la esontweni ngilibona ngenkosi inyanga yezulu ngiyakwazi mina ukuba intandane noma sihlezi izingane siphiwe izinto ifike yeqe isipho kimi ngoba ngingenamzali ngena banje kwafika uShembe wathulula yonke into yokuba umzali kimi mina ngizoganwa inkosi uThingo kwakuselida wathi ngangakabikho kule ngubo wathi ngomhla ka16 uyaganwa ngathi ngiyekhweni lami ngafike ngathi ubaba uthe ngiyakana mhla 16 bathi mkhwenyana ufika namhlanje uthi yakana mhla 16 ngathi uShembe useshila ikinto engizoyenza nomndeni wathi mawukhuluma nami wathi hey usijumile uganwa kwakho ngesikhathi ngigana maNazaretha kwakumi uThingo lokhosazana esicaweni maNazaretha ngithi angibonge nje ukuthi into ngifuna ukuza kuBhombela eseyisiqo sesihlanu manje uBhombela ufika kimi ubaba uNyazi lezulu ngifika ngilapha eBabanango kunesitolo abathi kwakanye kanye khona uthi wenzani la ngithi ngisiza ubukhosi benkosi yesizwe sawaNtombela uthi yena ke mntanami sesifikile isikhathi sokuthi uyeke ukusebenza nobukhosi besizwe sendabuko usuzosebenza nepanel yami ezoba la kuzoba nekomiti lami elizoba la uzosebenza nalo wasethi esengikhipha ngathi kwakunepanel yenkosi yesizwe nepanel yakhe wasengithatha kule panel yenkosi yesizwe wangifaka kule panel yakhe wasethi Luca wathi ngichanga ngapha ngasenkandla ngibona baba uma ngisebenza lento yamakomiti akho asesontweni yangilandela uma ngiyahamba ngithi ngiya lapho okuyolungiswa khona imisebenzi yakho bafike bangikhethe bethi noNgcobo uzowenza lento la ngifune ukubaleka baba bese ngithi wathini kimi ngilele ngingazi ngizobaleka ngithini kuyashisa baba eindabeni zesonto uthuthi nomuntu yakabonisa iphume nawe indaba bayijike bathi bayenze enye into nje kodwa ngiyacela uNkulunkulu ngingane ngincane ngicela uNkulunkulu konke engikwenzayo nala ngihamba khona ube khona ngoba ukwazile ukukhombisa ukuba ubaba noma umama kimi uNkulunkulu ngicela ukuma baningi abashomeli okamanje imoto ezisathe ukungifinyezela ukungidahlekela uNkulunkulu wafika ubaba uThingo kimi wathi ziphi imoto ngathi baba imoto zisalilimele wasithi khona imoto engizokunika yona ayikaqhamuki ke baba kodwa ngiyacela uNkulunkulu angivezele yona ngoba wangibuza ukuthi ziphi imoto ngase ngiyachaza wasithi khona imoto engizokunika yona Nkosi busine kuzwe